Siyabingelele kakhulu. Lo bingelelayo udokotela u2+2. Abanye bamazi ngomthakathi, abanye bathi thakathile ngithi mina vele ubuthakathi ubami. Abanye bathi umloyi ngithi mina vele ngiyaloya. Kodwa ke into enhleke ngiyayithi mina indlela engisiza ngayo abantu ngoba angifuni ukubona umuntu ehlupheka, ngiyayizonda inhlupheko. Ngiyabazonda abantu abaxakekile, ngiyabazonda abantu abanento engaxazululeki empilweni. Isigadla senyama ke lesesafela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa, umqabuzankukhu zinamajwele. Mina mangidlule enkukhwini ngibona ukhiswe inkukhu ziqabuzana mncwa ngenxa ukuthi nginamandla ajulile ezimpande. Ngilana ke namhlanje kule ndlu ngizochaza kabanzi ngobuthakathi engenelela ngabo empilweni zabantu, bayithola abantu sebephila impilo phezulu noma impilo enemali, ngoba ngihlezi ngichazela isizwe ngoba abantu bayafona left and right bathi hayibo sifuna imagic. Ngithi chabo la ekhaya kwamhlaba yalingana la ngitholakala khona. Mina dokotela u2+2 anginayo into ethinta imagic, kodwa umuthi OTT nginawo. Ngihlezi ngigcizelela ngithi mina mawuza la ekhaya usukufuna equality high quantity. Namanje ngiyagcizelela ngithi ke sizwe sonke somhlaba wonke jikelele la ekhaya siphethe into ephilayo, hayi into efaniselayo. Umuntu ukhuluma into masumlandeli sofuna leyo nto socasha ngehlahla kuhle kwebanda. Hayi man, gogo lokobile salwa sempondo vuma ovuma ezizweni sandla sembethe izulu nomhlaba. Ngiyakhuleka kuwe, ngifuna ukukhuluma kahle, ngakho ngikhuleka gogo ngoba ngifuna ukukhuluma kahle ngento ephikisa abantu emhlabeni, edida abantu emhlabeni. Abantu sebasaba ngisho ukuthatha igubhu, abantu sebasaba bathi hayibo igubhu ziwukuthwala, abanye bayasaba bathi igubhu ziyabulala, abanye bayasaba bathi igubhu zibhubhisa izwe lonke. Chabo bo, lalela ke manje sambe la ekhaya nginesigubhu okuthiwa umakhisimusi. Nasi namhlanje lesigubhu kuthiwa umakhisimusi. Kuze kuthiwa umakhisimusi kulesigubhu ingoba lesigubhu njalo nge-25 December kunenyongo yenkukhu oyifaka la phakathi. Ingakho lesigubhu kuthiwa umakhisimusi. Lesigubhu lesi silekelela abantu abanamathenda nabantu abenza izinto ezinkulu engeke ngayibala ezinye, naye umuntu nomuntu uyazi usebenza kanjani. Ngoba kuze kuthiwa umakhisimusi ngoba wenziwa mhla ka-25 December njalo, wena kunenyongo yenkukhu oyifakayo ngala phakathi. Le nyongo yenkukhu oyifaka la phakathi iyona eyenza amandla njalo ngonyaka ukuthi mawakhuphule empilweni yakhe, wakhuphuke emabhizinisini. Lesigubhu okuthiwa umakhisimusi sona uqobo lwaso sisodwa, siyavikela, siyashaya, siyavika, siyashaya, bese sona siyadonsa umnotho siubuyise egcekeni noma siubuyise empilweni yakho. Manje kumakhisimusi lesigubhu sihlala endlini, kodwa sesingakuchaza nomuntu osifunayo sesisobabili one on one, ngoba le akuyona into esingayikhuluma nje efonini sigcine sesiqeda. Kodwa kubalulekile sibachazele abantu ukuthi sikhona isigubhu okuthiwa umakhisimusi esihlatshela inyongo yenkukhu njalo ngomhla ka-25 December. Umakhisimusi ke kunendlela okhuluma nkathi ufaka inyongo, uyamkhulumisa wena ukuthi yini oyifunayo. Akanabungozi umakhisimusi. Ningahambe nithi abantu izinto zinobungozi. Yebo, mina ngiyavuma zikhona izinto ezijulile ezinobungozi empilweni, bese kuba khona ezingenabo ubungozi. Ingakho ngithi mina la ekhaya sihamba bese siyabaluleka abantu ngaphambi ukuthi bathathe izinto abazifunayo. Manje ke umakhisimusi uyalekelela nokuthi mayifika ekhaya ngishiya ingane noma umndeni uyaqaqeka uye phambili. Kodwa umakhisimusi akathathwa phela zingane ezincane, uthatha abantu abakhulile nabantu abangosomabhizinisi noma umsomabhizinisi ofufusayo noma umsomabhizinisi omkantshubovu. Kodwa unalo ilungelo lokuthatha umakhisimusi, akanabungozi, yithoyizi leli bakithi.
ukuthi inkinga yalo ithoyize elikwazi ukukuza ukuthi wena ufunani nini kanjani ngasiphi isikhathi. Umehluko uba lapho ke, kodwa ithoyizi lelo ongalinika ingane lidlale bogogo, udlale ngoba mase silikhulumisa liyezwa thina ukuthi sithini ngalo. Hayibulali lento siyayidla thina, okukhombisa ukuthi lento iyaphila. So abantu bangadideki, abantu bazothusa abantu bathi iguphu azikho, abanye abakwazi kwakhe iguphu, ungagxeki. Kodwa lathi nasikhuluma ukuthi isigubhu esiphilayo sikhona, igama laso uMakhisimusi. Ngihlule ngingene kumjakajaka. Lesigubhu umjakajaka lo. Lesigubhu umusithethe noma usithathile, sihlala sinommese noma isikhali ngaphezulu. Umjakajaka ke uyasiza kakhulu ngoba kunabantu abahlezi basezimpini begijima, bayafunwa left and right. Lesi kasidonsi, hayi sona nje sidila nezimpi noma ngabe yiphi uhlobo lweni. Naye futhi umjakajaka kubalekile ukuthi nginikhombise ukuthi akasingozi, kodwa uyakwazi ukuthi umkhotha kumnanjana ke uma ukhotha la kumjakajaka, bese ke uyagcina lezi imfihlo ke edinga mina nawe ukuthi usetshenziswa kanjani umjakajaka. Ngoba umjakajaka kuze kuthiwa umjakajaka kusukela ekuthenini umjaheni, uyabajaha abalwa nawo. Yasiyabika lento sayithola sayikhanda yasiphenduko umjakajaka. Uyangizwa ukuthi ngithini? So manje lento ke isizosiza ukuthi wena eyinkingeni obhekana nazo uyakukhipha, akadonsi, akaphakamisa ibhizinisi, uyakukhipha uma usustakile noma usuntwilile lapho ucwele khona. Khumbula, la sikhuluma ngento ongeke uze uyihlabele noma wenzeni, kodwa uyayithatha nje iyoba yithuluzi. Nilalele kahle bantu bakithi, uyayithatha iyoba yithuluzi. Wena wakho ukugcina usiko. Mina ngizokutshela ukuthi umjakajaka yini oyithenge eShoprite, yini oyithenge Pick n Pay, uyifake la. Uma kufanele ufake istick sweet, ufake istick sweet, hayi into eyingozi. Uma ufuna into enengozi, siyaphuma phela kulendlu siye kwenye indlu, kodwa indlu ehleli la ithi kunezigubhu ezingenabo ubungozi, kodwa ezinceda abantu ehambeni lwabo noma ezimpilweni zabo. Ngidlule ngize kugwejubovu. Ugwejubovu isigubhu lesi esisebenza ngomcabango womuntu ukuthi wena ufunani nini kanjani. Yonke into ozoyicela kugwejubovu uyikalela isikhathi. Nalezi nyosi ngixoshile kodwa ziyasilandela. Ugwejubovu umkalela isikhathi ukuthi wena yini oyifunayo. Kunezinto ke bakithi engifuna ukunichazela yona. Awuveli nje la khona esitolo vele ukhipha imali uzothatha ugwejubovu. Ngiyakupheka mina, ngikufundise ngaye lo gwejubovu, ngikuchazele ngaye lo gwejubovu ukuthi usebenza kanjani, udla liphi iswidi uma ukuthi udla iswidi, uphuza muphi udrink uma ukuthi uphuza udrink. Uyinto elula. Khumbula, kulesigodlo lesi ayikho into embi ezokwenzeka uma uthatha igubhu zalayikhaya. Igubhu wonke umuntu eqinisweni umuntu uyasidinga isigubhu. Lalelani-ke ake ngikhulume imfihlo yezigubhu. Imfihlo yezigubhu ithi isigubhu silekelela ukuthi noma ngabe amadlozi akho athwetshula, noma ngabe emndenini ophuma kuwo kunezinkinga, noma ngabe bakubhejele kangakanani, awehluleki. Isigubhu sona siba yinto okwazi ukuyoyitshela wena, ikubooste, ikulekelela ukuthi uphume eminyango ivaliwe iminyango ubonakala uphumile. Uyanqoba mawuphethe isigubhu esisebenzayo nesigubhu esinamandla. Kodwa manje kuba ke usithathe isigubhu ufanele ukuthi mina ngikuchazele makhi waso ukuthi wena lesi uzosenza kanjani noma uzosebenzisa kanjani. Ubhala amanothi, ubhale phansi. Khumbula, nawe uke wasithatha nomunye ukwasithatha. Mina ngubhalela phansi ukuze mase ngukalela isikhathi lento fanele isebenze isikhathi esingaka ubone.
ungadideki yonke into esiyenza la ekhaya ngiyaye ngibaqalele isikhathi abantu isikhathi esingaka uzoyibona kuphela angifuni umuntu othambile bakithi niyofakaza mina mase ngusebenza kube ngathi ngiyakuhlukumeza noma ngiyakubulala kanti isuke ngiphoqa izinto ngenkani thina la kwa 2+2 kwaMhlaba Yalingana siphilela ukuphoqa izinto ezimpilweni zabantu ngenkani asinayo imagic asinawo uFacebook asinawo uWhatsApp only call uyasifonela nakhona ungalokhu ungifonela ungibingelela mina ngiyathakatha bakithi ngihlezi ngibhizi ngifuna into straight umuntu ahlala odabeni sikwazi ukusilekelana kanjani ngimnika ama direction eze la ekhaya kwaMhlaba Yalingana inombolo yami ke nizongithola kuyo uma unesifiso sokuzothatha izinto noma amandla la ekhaya ethi 072 7378514 uyangifonela ngo3 ekseni kodwa mase kushaya u6 ntambama hayi cha ungafoni angitholakali efonini so ngiyanicela ke sizwe sakithi ukuthi izani umuntu aqale achazele nento umuntu angathathi into angayazi ngoba lezi igubhu zala kwaMhlaba Yalingana kwa 2+2 akuthi mawusithathile bese ufike ekhaya kuxabana umndeni bese ufike ekhaya kusuka ukushisa mase kufike ekhaya kuhamba umakoti mase ufike ekhaya kwenzeka lokhu yana lokho cha mina ngunika into esathoyizi bese imgilingane yaziwa yimi le yimfihlo engaphakathi iyona ke imgilingane othi uma ukhuluma ikulalela ukuthi ngoba sengishadisile nawe ingakho ngithi mina ngiveni ngudayisela isigubhu nje ngithi hayi shayini ingiliganisa kananga umakhandlela hayi shaya angiveni nje ngune ngithi miphuma uhambe akwenziwa kanjalo kodwa into efunakala ukuthi umuntu umfundise siyini isigubhu sisebenza kanjani isigubhu yini ubuhle belesigubhu asifunayo ukuze mayithatha leyo nto akwazi ukuthi uyithatha ngoba ebona ukuthi uyayithatha uyayidinga yobomlekelela empilweni yakhe abantu abangavaleki empilweni impilo imali uzoyithola kanjani imali ngoba imali yasetshenzwa kodwa mawune boost noma unezigubhu zala ekhaya yonke into oyiqala empilweni ngithe igubhu zala ekhaya isebenza ngomqondo wakhe ezinye ukuthi wena ucabangani bese ziyakulekelela hayi ukuthi lezi igubhu ufike ekhaya kugcwala imali sizwe sakithi angikwenzi lokho kwama magic mina ngiyalapha ngesintu nangenjola angifuni abantu bese bathi ayilona siyamazi kunjani mina vele la ingoba ngizokhuluma ngegubhu vele ngirong kubantu abaqhamuka wrong kodwa mawufuna lezi zinto ezinye lezi ezifuyayo kephilayo ikhona indlu siyogcina kancane umani lokho enilandela uhambo lwethu sigcine sesifikile la siyokhuluma khona ngoba sesiqalile siphethe igubhu mhlawumbe ngokulandelayo siyobe siphethe inyoka mhlawumbe ngokulanda siyobe siphethe imkhofu ukuze inhloso enkulu abantu bafunde abantu badinga ukuthi bafunde kabanzi esikhathini samanje basuke bazi ukuthi bafunani ukuze lento abayithathayo kusasa ingabaxaki kodwa noma ngubani uyasidinga isigubhu noma ngabe wenzani phela isigubhu ukhumbula akusokusona esabantu abanamabhizinisi bazalwane kuphela isigubhu somuntu onephupho nempilo yakhe angicizelele wena mawunephupho lempilo yakho uyasidinga isigubhu noma uyadeserve ukuthi ube nesigubhu ngoba uzothola ukuthi emsamo wakho kungcolile uyothola ukuthi kade umsamo bathwala ngawo uthola ukuthi amadlozi akho kade athwetshulwa ubathe uyaphusha eminyameni ufuna amathende uyaligeja kungena umngane wakho kungena omunye umuntu musu ukuxabana nabantu musu uhamba ushaya abantu musu uhamba ubulala abantu iba ne-backup yakho okusho ukuthi isigubhu noma ungenalo ibhizinisi kodwa ma unephupho lakho ulungile ukuthi ungasithatha siphinde sikhulume ngezigubhu eziyimfihlo kodwa ezingahlali egcekeni noma ezingahlali ekhaya zikhona igubhu okwazi ukuthi ungene nazo uzibeke ekhaya lakho endaweni thizeni la ukwazi khona ukuthi uyokhuluma nazo khona kuphinde kube khona igubhu ezihlala ehlathini ikakhulukazi kini njengabelaphi kubantu abasuke ke bangabelaphi noma ke ungayena umelaphi kodwa usikile into ethile ozohlezi uyogcina usiko lwayo ehlathini khumbula ukulapha kuyimfihlo
ngifuna ukukhuluma ngalesigubhu ke lesi. Ngifuna ukukhuluma nganasi isigubhu. Lesigubhu lesi kumele ukuba singahlali ekhaya kodwa sitholakale endaweni esehlathini. Mina njengoba ngithi ngifuna ukukhuluma ngalesi sigubhu, lesi sigubhu isona esenza ukuthi mina yonke into engiyenzayo iphakame iye phezulu. Bonke abantu engibathinta ngesami isandla baphile. Bese kuba nanangu umzukulu wamacala. Umzukulu wamacala nangu bantu bakithi. Kodwa ke yena uyaphakelwa ngandlela thizeni. Uma usuqede ukumphakela, usumphakelile, usuyakwazi ukuthi la bese umnika ugoloko. Uthela ugoloko uthi wendoda uhlahlambe phela, wendoda uhambe uyolwa la uyolwa khona. Hamba udonse ulanda imali la uyilanda khona. Kodwa imali ngempela isuke ifuna ukuthi isondele ezandleni zakho. Siyamsebenzisa kumzukulu wamacala, wakhiwa ngesibuko. Igubhu zakhiwa ke khona la, asizakheli igubhu ekhaya. Igubhu zakhelwa la, iyona ndawo lesisebenzela khona ukwakha izigubhu. Siqhubeke njalo sizothi bantu bakithi, ikakhulukazi abelaphi abasebancane nabelaphi esebemkantshubovu. Kodwa mungenali ithuluzi, siyakhanda lana ke kunezigubhu lana. Engeke ngisho ke ukuthi ezani kwimedia noma ku-television. Angikwazi ukukhuluma ukuthi ezani lezigubhu, kodwa umuzonda inhlupheko. Gijima. Uye kwasigadla senyama safela emazweni, uyofuna lesi sigubhu. Naso njalo uyosithola nawe esakho. Bese ngithi ke awusindoda mawungenapho. Awusindoda mawungenaphondo. Ingane mayivelela inkinga zigijima ziyekhaya zithi ziyobika kubazali. Umzali onjani wena ogijima wena futhi nezingane ziyagijima nawe uyagijima? Naluphondo mawuyindoda luyashaya. Luzwa ngawo ukuthi namhlanje ubhekephi noma ufunani. Akulona lo. Nakhona ke ziyakhandwa kwebazalwane lezi impondo. Zakhiwa la ekhaya. Ubufakazi balokho alulodwa phela, ziningi lezi impondo esizenzayo la ekhaya. Kodwa zonke lezi zilekelela wonke umuntu empilweni. Ukuthi lezi zinto ziyimfihlo. Angeke ngichaze kabanzi ngize ngijule ngishone phansi ngiqekethula ukuthi sifaka ini nani. Kodwa lolu phondo lolu uyalukhulumisa lolu. Luthiwa uspeedometer. Uyalwazi uphondo okuthiwa uspeedometer. Wena wabona ispeedometer semoto kuya ngawo ukuthi ugcoba kangakanani. Uyabona ispeedometer akadlali nezingane. Manje ke bantu bakithi, uma zinixakile, mina ngifuna ungifonele uze kimi sihlale phansi. Ungathaya kasachazi kakhulu ngophondo, cha. Mina ngikhombisa umsebenzi okhona la ekhaya esiwenzayo kwaDokotela u2+2 kwamhlaba uyalingana. Kwampande zomuthi zimile egcekeni. Umuthi asuthengi thina suthathe ekhaya. Kanjalo ke bakithi, ngeke ngatshela abantu ngathi kukhona umuthi isigubhu lesi bengichaza ngaso nje, ngichazela abanye abelaphi. Ngithi lesigubhu siyasinda webazalwane. Siyasinda lesigubhu. Kodwa lesigubhu sihlala kanje. Nawe singakwenzela melaphi mawudinga izinto nje ukuze uvikeleke. Ngeke ngathi ngelinye ilanga uNkulunkulu sengathi ngasisiza belaphi bendabuko siyekele ukugadwa. Ngiyathandaza ngithi Nkosi, ngiyacela usisize siyekele ukugadwa sibe nezinto zethu nje. Awubheke phela ubuthakathi ke Nkosi yami, ngazalwa nabo. Lento ihlala kanje uthi nje Khosi wena bese uyabika ukuthi kunjalo ke ngicela ukuthi nokuthi ilula lento. Uyayithatha ke lensizi uyikoda. Uphinde uyithathe lensizi uyifa emanzini ubhave. Uyothi ufika kubantu
kuyokwenzeka udumo ngalwazi. Ingakho abantu abaculi nanoma yini thina siyakudumisa like ama ufuna udumo. Ngoba ngiyakutshela ngiqinisile, ungabona abantu beshutha abafaka ko YouTube, ugijime nawe namuhla uthi uyinyanga ungene ku YouTube. Ngakuze umuntu mfowethu gezeka nanti bhavu khumula uthayi mnumzana uze bhavini sikuthakele thina nganazi igubhu scoop 1 scoop 2 scoop 3 no scoop 4 bese siyakuthakela thina sikuhlanganisela ibhavu sikuphahlele. Uma sikuphahlela kuleli bhavu sikubizela inhlahla yakho wena, ngoba lethi yaqaka ngoba manje nina nisuke nikholwele bese nikholula kakhulu ezintweni bantu bakithi niyikhohle ukuthi nina ningobani. Kanti into ebalulekile ukuthi uzazi wena ubani, ulalele lo muntu okuthi yena ufunani. Lalela, ungalaleli ungawulandeli kakhulu umsamo wakho uma umsamo wakho kuxaka. Lento emsamo yiyo ibuye ingabi yiyo. Amadlozi akho uma enza kancane ungawalandeli kakhulu. Uma ubona ukuthi amadlozi akho subathe uyafaka iziphandla suneziphandla eziwu14 15 17 104 kodwa dororo inhlupheko. Bantu bakithi namanje ngithi kini azinike ukuthi lokhulumayo ukwamhlaba uyalingana udokotela u2+2 umthakathi waziwa izwe lonke. Umgili weyimanga empilweni zabantu uyatholakala ke efonini kuphela. Inombolo yami yinye 4 ithi 072 737 8514. Asifakelwa thina imali kophepha kuphi. Sifuna umuntu ukumbona ukuthi ngempela ula nalesigodlo futhi makufanele uze kuzoza kuso. Sibonge kakhulu isilandele futhi ngokuzayo. Nyama izulu ukuthi igama lakwa 2+2 likhule lingakhuliswa udumo kodwa likhule ngomsebenzi kuze kube phakade. Amen.